Umnumzana Howard Umthelezi wasondeni uqala ibhizinisi lakhe lokwenza ama-ayisi noma amaqhwa eminyakeni eyishumi edlule. Ngaleso sikhathi uhlelo lokucisha ugesi ngenhloso yokuwonga lolungakadlangi ngalendlela yamanje. Uma lufakwe esigabeni sesithupha, ibhizinisi likaMthelezi lishayeka kakhulu njengoba lahlekelwa amaphakethe amaqhwa angaphezulu kwama200 ngenxa yokuncibilika. Ustage 6 ungikhathameze kakhulu ekwenzeni ama-ayisi ngoba uthola ukuthi ekuseni ugesi uzohamba ngo-5 ubuye ngo-9, uphinde uhambe ngo-11 ubuye ngo-3. Umthelezi unezisebenzi ezintathu ethembele kwibhizinisi lakhe ukuze nazo zixoshe ikati eziko. Ushengo unxusa usizo kuhulumeni ukuze ibhizinisi lakhe liqhubeke. Uthi inqobo nje uma ethola ama-generator ngoba kwamanje inzuzo ayitholayo igcina inakekela imishini aphinde aholele nabasebenzi. Singajabula bakhona isinxephezelo noma-ke asubsidize-ke noma ngeinjini-ke ezingakwazi ukuyi-backup yethu asinawo ama-backup. Njengoba amazinga okushisa eqonga enyakatho neKwaZulu-Natal, lokho kwenza ukuthi umkhiqizo kaButhelezi udingeke kakhulu okuyisikhathi esihle sokwenza inzuzo. Kepha-ke ukucishakonga ugesi kwenza ibhizinisi lakhe lingakhuli ngendlela efanele. Ey'ndabeni ze-SABC, nginguvusi Khumalo Olundi.